Jeanette, isona sithola lo message ne, cela uze khona vintage. Yabona uJohn Amukhosombana. Eish, yena le present engimthengele yona, yazi. Ngithengele namaflower. Going crazy, going crazy, going crazy, going crazy. Cool, I'm getting faded, getting faded, getting faded, getting faded. Cool, I'm I don't need whole drama, I just need more ganja. Put me up more serious. Today we're rocking on Zaz. Funa bangicave. Hayibo, kunjani kanti lo hamba naye? Engathi angeke ngisaniqasha nina. Akekho sexy phela. I am sexy. Lokuthi wena sisters akuyena kuhamba, lokuthi wena ngifuna ungiphi ithuba. Mara yazi ukuthi ngicela ungiphi inamba lakho nje. Is this an Android? No, bro. I only deal with people with an iPhone. Something that has Microsoft inside. Angizayithenga kusasa mama, sikhululeka. That was too fast. I guess imoto yakho lene. Cabanga ukuthi ukhulumela kuyona. No, that's not my car. Ngizihambela ngeenyawo. Sorry ke, mina I only do people abahlale eSandton. Wait. Is that the Nike? Where's the tick? No. Ngifuna ukwazi kabanzi. Umfana ufuna ukwazi kangcono, i-red flag leyo. Awu. Ikhosombane lakabani eli-romantic engathi limele umuntu? Hey, yazi. I've been trying to call you kodwa uzibambe umcimbi zakho. Hawu. Ifoni yami ngishiye endlini. Mara sengifikile, ngisanankinga ngisho sisonke lana. Awu, shuthi islima yini? Wenzani? Oh. Yo, yazi ish. Hayi, mina bayangigugisa abafana shame. Awu, sazodlula izinto ezimnandi nje. Means behave like this. Okay ke, ungiphatheleni? Asidle phela, sengilambile. Let's get to the game. Eish, yazi. I've been trying to order, yazi. Ngathi line yakho i-offline. Kodwa lokho akwenzi ukuthi singaqhubeki umcimbi. Hayi. Ngizwa ngawe. Hayi, iphi le makeup engithengele yona? I thought yazi ukuthi uzoba attractive. But then I'm disappointed. No man, ukuthi vele i-makeup leya when I apply ihlala isikhathi nje ebusweni bami, ihlala insuku. Izwa ngami. Thambo wami, thambo wami. Hayibo. Thambo lami leKentucky. Oh wow. Wena sambela samselana. Esemvula lesami. Ish, yahalisa. Athi KFC naseNando's. No, yasePep. Manje ungiphatheleni as a present, as a Valen summertime? Yini le iphethe? Oh, mara ke a o rata. Hayibo, ubani ratha? Ngiratiwa. Ubiza mina ngomratata? Hayi, nenza isidubula shem. Hayi. Wena ngathi usifunela nje ama-benefits la kimi. Ngathi nalisima ngawusasithola. Hayi. What a lie, my love. Uyazi wena, I dedicate ingoma kaNomfundo Mo phakade lami. Awu, ngempela. Ya. Ngabe ukhona wena dali, ngiyakuthanda. Sebenza ukho nje, ngishoda ngeplan. Kodwa mina nawe masithandana, soshaya senze iplan shem. Ah, wo. Singoma ngathi uzini leyo, iplan. Hayi, kambe wena uncomeki. Hayi, mina ngenza kanjalo, ithi vele ngihambe. Ngeke phela. Hamba nale. Dakiwe, ngenza kanjalo. Muhle nalomntwana. Awu, ma-teddy bear. Hayi, abanye abantu badakiwe. Unosipopi mina kade ngadlula ukudlala ngabantwana. Yo, hayi, kunzima. Hlangana apho wena. Indlela ongiphendula ngayo leyo wena. Or ikhona enye mkhulu? Ubiza mina ngomkhulu wena. Hawu. Wena baba kabani? Hloniphile. Athi ulahlekele nawe la. Inhlonipho iyingwenya. Uhlonipho omdala nomncane. So anginasikhathi sakho mina. So yinto le engicabangayo. Ucabanga nje. Isiphetho sanamuhla. Siphethe sanamuhla isiphi Jine? Yazi wena sometimes unokudlala kamnandi but sometimes you play with fire shem. Manje siyobonana. Bone bani? Mafuna ungibona you book a hotel or a guest house. Mangibizi mina kumfazi wakho loyo. Uzongihlanyela.